Nation cross on the yeah, you know it. Oh. What's going on, no Simon? Well, I feel so that I'm on my way. What's going on, no Simon? Oh, Wapo. Ngizomzoyithi nje ngibambe la. Uyibamba nana. Senze show ukuthi bese ngibambe number plate la. Ukwenza show ukuthi yonke into ke. Hayi, siqondile. Hayi, oza baba. Olalapha. Mama, Ngipoloba. ake ngibonge ngale ngadla entsha yasemndenini. Yazi mama, unokungimangaza kulezi insuku izinto ngivele ngikhombe kumabona kuthi ngiyibone seyisegcekeni. Awuyasena sami into elula lezi, anything for you. Mama, Anything for you, ngiyabonga. Yabona ukuthi mangidilika nomdolomba abone akayazi ke vele le abone ukuthi upholoba. Siyachoma banganini bakho. Cha phela hayi ukuthi uchoma kodwa phela mama mako khona khona. Ngiya-understand umuntu amlalela we-baby. Ngicela uxolisa sana sami yazi I feel horrible kanjani. These days I've been busy nje ischedule yami hectic ngenye indlela. Angikwazi ukwenzela isikhathi insendo sami. Hayi mama ngoba ikakaphazamiseke yasekamelweni hayi isikhaftini noma nje singaphazamiseka Kwazi-ke lokho. Ngizokwenza nje isando sami yazi. Ngicela ukuthi ngikudeliver. Ngizofonela ka-Uber Eats bazokudeliver. Oh hayi mama manginokudla nje uyazi mina mama ukuthi nje makudliwa nje. Wena nje uzongitexta ukuthi ufuna ukudlani, anything you want, then ngizosenda abantu baka-Uber. Mama ngiyabonga kakhulu mama. Ngiphuthuma sana semaze ngine-meeting umuntu wami. Athi ngithi Hayi ke mama ngihlale ngisho ukuthi indoda yomZulu ayiqatshule sidlangalaleni. ukhisi nje ngizothi ngincama. Ngiphinde futhi indoda yomZulu awuvele uyiqabule nje phambi kwabantu ayenziwa leyo nto. Mama siqabulana ngani saqeda. Baby phela lo kuhlukile sithandwa sami. Manje sekwenzelwa ba ngoba kwethu sesikwenzile. Okay. Yabona ngibhizi namhlanje ningi kakhulu. Mapholoba. Mapholoba. Hayi bo. Yabona le moto akibhakele le moto la. Kungenzeka labafana abawusikhothena ukuthi bantshontshe le moto. Bahamba bafuna ukuthatha lezi moto ezingakho. Ukuphahla izimoto yemali. Ebese ukuthi yabazi abafana usikhotheni ngapi la. Lezi moto ezinkulu ukutshontshwa ngazile into njalo. Yabona nje bakunebhizi engaka. Kanti hayi abazi ngiphoyisa ngikhathazo nazo zonke izinto ezenzakala. Ngizokukhumbula usuku lonke Mapholoba. Angivele ngiphume ngiyabona usufuna ukwenza lezi zinto zakho. Kulungile mntama ngiphume noma meeting. Hayibo. Kungobo. Awumphona buyinja. Amaphona binja. Yonkosikazi wakhe ngabe. Wenza mapha amathenda ngoba uyabona ukuthi into eyinamathenda ewadla amapholoba manje. Uyabona ukuthi umuzwe ekhasini. Yini mapholoba ungobo. Indingileza le. Hayi ukuthi mapholoba mfana. Mapholoba, kodwa ukhisi. Hayi mani ngithi ayiqatshule indoda yomZulu esidlangalaleni. Hawu. Uthi makakhulu manje ngapha. Ntolo. Uyazi uyayishintsha. Yilesi. Ngizile abafana laba bashaya imoto phela bavela bakuduza imoto emali. Hayi kanti wena. Mapholoba. Uyabona. Hayi mapholoba star. Uyabona wemdolomba. Ya. Lento le into edinga umuntu ongazi ukuthi angayijwayeza namanzi. Ugeza lokho. Ugeza. Uyikuthi man. Bese futhi indolomba ingagcini lapho. Idinga umuntu ongazi ukuthi angabeka inyawo zakhe endaweni ethayibe enyuvesi. Ivasithi phela wena ufundile Ila ufuna edinizulu kuphi? sahlangane imizulu nalo. Yho mapholoba. So kwawukuthi nobasa ungishiye. Uthenda ngilo ngiyithi. Iyafana ke nalezi zazo. Umuntu wakho lo hayi unzima mapholoba. Ukudla khona.
uphathele into esisoyile. Lalela-ke wenza imali uvele wathi ngoba athi ubhizi nalezinto zakhe zama-investment nama-investors aseChina. Umuntu obhizi. So uthe angazi uzokwenza o-order in o-Mr. Ban delivery o-Mr. Ban kuze imoto noma kuze isithuthuki yaletha ngibasho bamlethele into Antoinette lapha phezulu e3 so thina kuyobe kufika ukuthi kanje good ayiphona umwinyo uyabona ukuthi umuntu uyakhuluphala buka mina sengimilwe na ispenenes leli into ukuthi inyama ithi ulungisa okulungisayo lapho bese uyabuya ngishintsha ngoba nami safuna ukuthi ngiyobamba ukubambekayo la ake ngibona ubasi lapha phezulu ngathi obodinga ukuthi ayikhulumile hayi kulungile wena into yayo ngifuna ukuthi ayinkonzo mapholo bawo lokho uyabona ukuthi udla kahle ngoba uyabona bebhekele ukuthi hayi Tandora, Sunday, mama, yeah. What's Hamdala. Uzodeliver la. Deliver la. Hobe, wenzobo. ya Umuntu uzodeliver la. into yabameli la khona uthe delivery Ubheda lo. uyela Asemfoshile. uyelanye loyo Amfoshile. abe Master. udelivani udelivani loyo Hayi sengenze njani? nakungathi khala ucingo lapho funa mama Baby, ya Lona. Mapalaba. Ya sando sami. Ngithi mina imoto isifikele ukudla lapha. ukudla mama wamntolomba usuqoshima imoto yokudla kwethu umama usorder ukudla uthi kuzodeliver Angizwanga. mama ngicela ubambe kancane usesebele washaka ukudla Okay, bye. I love you. Bona. hayi ijahle mntolomba Kanjani imoto Mjolomba. Njena ngizola njani? Kodwa uthola phaya namapolo. Hayi umuntu usemasimbenini namhlanje. Sodla. yazi manje wena mntolomba into oyenzayo empilweni yami ukungilethela inkinga Wathiwa ngeke wena sikhuluma nawe manje namapolo ukuthi la akudeliver la. cha phela noma bengekangene bekumele usho ukuthi umuntu uyi Into manje ngiyibheka le moto mina. Ngeke mapolo bakude. Ukuthi vele Uzubanami uzafika usulaqi. kakhulu. Awukhethe kancane. Nasoke bethe. Kodwa yonke liyeleni. Awu, usuphumile. Usuphumile. Awu. Naso. Awu usuphumile. Hayi. Ubizike namhlanje. Ngabo. Sakhumbula nge-dinner date sethu namhlanje. Sine-dinner date ntambama. hawu Ohliwe. cha phela bheki uyazi ukuthi noma ngabe yini enokudla mina ayingikhohlwa ngisho ngathiwa kudliwa ukudla kwespoon ngisho ngathiwa kudliwa hlobo lokudla uyazi ukuthi into enokudla nje Yazi nje sengibe busy kakhulu kule insuku. Buka baby ngikhohle ngisho kwenzela iskaftini. ngiyabuka nje lento yakhe ukuthi iskaftini mina ngisasithula Hayi khulazi ngizonze njani? Uthi ngikubhekele ikhadi khona uzothenga ukudla nalomngani wakho yabo. ngiyabonga baby Upholo bayini le? angazi mina baby ukuthi yini le Qonda ukuthini muthi awazi? Ifuna lento emotweni yethu mapholo. Mapholo ngikunika imoto. Mapholo uyahamba ngemoto uyowenza lezi zinto. cha wena baby phela asiyilungise lento yona selo musalento kuyenza manje ngazi uthi inkinga angithi baby wena umuntu onganaki zonke imoto zaka VW ezintsha ziphuma nawo amakhondom for extra safety njengoba inama airbag inama seat belts nani izinto vele ukuthi wena wavula amashalo Ngoba uqambelana amanga Ncobo. Iyangicika kwalento nje kwaleyo dinner date angisafuni ngisho ukuya kuyona mina into zakho wakusho ukuthi usebenzisa kakhulu amakhondom. cha baby ngicela ukuchaza wemanje Uchaza ini? angithi izolo ngike ngahamba nomdolomba
ethi angimphelezele eyobheka usibahlelo wakhe. Njengoba umazi kumdolomba ukuthi umuntu onjani ngase. Umdolomba nje akekho obukhali, umdolomba kanantombi, musuku umqambela amanga. Akaze nje ngimbone nentombi umdolomba. Angithi baby sona za. Musu uqamba amanga amapholoba, musu uqamba amanga. Manje apha ngilalele. Ngilalela. Isona zathu esenze ukuthi acele ngimphelezele. Ngavele ngashiselwa nje. Ngapholoba ungangigila yini? Ngeke ngiyenze. Ungangigila? Kodwa manje apha wami uqamba amanga ngomdolomba manje ngoba uyazi ukuthi umngani wakho. Ngiyacela simlande uzoyifakaza lento engishoyo. Mlande, vele umngani wakho phela uzothini? Dolomba, Kholoba, Mdolomba phuthuma ngeke. yini kwenze njani? Ipataza. Sawubona. Hawu, sisibe njani? Wangaba ke muhle. Yini kusempini? Dolomba yabo njengamanje mina ngizolahlekelwa unkosikazi ngenxa yakho. Awuyini manje? Ngicela utshele nangu manje apha ukuthi izolo ngike ngayapi. Izolo. Yini? Khuluma Mdolomba, khuluma. Oh, ngise bengingathoni kahle. Indaba elento njana lokhu ukuthi kade Ukukhuluma uma Dolomba ukuthi angihambise. Just ukufaka nje kanye. Mdolomba nawe uzoqamba amanga la? Akunjalo. Uzoqamba amanga la? No akunjalo bengicela uMapholoba ukuthi umfowethu ngike nami Mapholoba sayicancel i-dinner date yazi? Akwazi mama. Sekhe emodini. Oh, hayibo. Ngempela ama-condom lawa. Ngixoxa ngami ngithi Mapholoba. Angithi uwe shiya ama-condom la emotweni kankosikazi sekuyimi ke manje umuntu obekade ethini. Kusho ngixoxa ngami Mapholoba mangingekho uNkosikazi. Asixoxi ngawe uwe la usufake mina enkingeni. Hayi ngempela boMapholoba kwenzeka iphutha la bengiphisiwe ngase ngithi Ngiyabona wena. Ngiyangilinga ngiyabona ufuna ungonela usuku nje la namhlanje selivele lonakala Manje apha. Hayi anginishiye ngiyabona ukuthi ayangenisa amalento. Hayi sisi siyabonga. Mama. Qhubeka Mapholoba qhubeka. Uzosibona Ubutu sami. Kodwa usho ukuthi sisengaya. Kodwa ngiyenzanga mina lento. Mama bengeke. Mapholoba usenkingeni. Ngingiliza le ngathi Yiwe Mapholoba. Hayi qala ukubona edinwa kanjani? Hawu diniwe mfana. Yabona Dolomba lento yami yokuthi mina ngomusa wami ngokwazi ukuthi wena awukwazi ukuthi ufihle ikhebuli bese mina ngisebenzisa amandla ami ukuthi kusizakale wena bese mina konakala into zami ngisiza wena. Ungisizile mfowethu. Hawu uzo understand. Uyabona wewe angeke iqhume lo isaphushini. Angeke iqhume mbani. Uyakuthanda ukudomoza Mapholoba. Uyakuthanda ke lo. Mdolomba wena lento ngiyakubuka ukuthi uyithatha kancane. Mdolomba ngikwazi ukuthi mina ngingalahlekelwa iloya muntu ngenxa yakho. Ngabe ngiyeza ukube ngimike oke wathi ukuthi kanje manje uwe ngizofela into engayazi. Awubusika ngeke ulahlekelwe isitofuza sakho ngeke. And ayikho into eyiphutha njengokuthi umuntu alahlekelwe isitofuza ebusika. Asiyeke ukuthi kukhona nakho kuyimoto kukhona nakho kuyisoft life. Kodwa kulunganga. Yazi kodwa ukudla khona. Bephela sithengele ukudla ngeke phela ukuthengele. Asu. Phela kusizukudinga Mapholoba usodlani. Sizodlani ini ngoba wena kuyimanje asinakudla ngenxa yakho. Bekuyinde ukuthatha ikhondonyana yakho uyifake uphume nayo. Omnye ubusanga nyoni ukuthi kade ngiyokwenza. Mapholoba ngasixabanisa izinto ezibhedayo man. Ngimjaha. Awungeke. Stofuza. Nation crosses on the Mama. Ungiziba ngisho sengikhulumisa komuntu waseBhayibhelini ngithi kuwena ngiqinisile ngithi kuwe leya condom wayifica emotweni kwakungasiyo eyami kwakwe kaMdolomba angeke ngimela amandla isikhathi eside kanje ngiyakucela mama angiyenzanga lento ocabanga ukuthi ngayenza
Abayafako no majemba wa ule jemba gidi Asayafana Abayafako no majemba Yini wenze njani? Hawu. Yini wamuntu? Yini wamuntu? Mdolomba wena uhlushwa ukuthi awu understand ukuthi njengamanje kuhlangana isonto. Oh. Yabona wena into yaqala engenza ngabe happy lapho. Wena sekuphela izinsuku u-Eli, wena ubi Eli emsebenzini. Khona nimapholo into ocabanga ukungila yona mhlambe ufuna ukungixoshisa wena uyiqeda bona. Wena ubi Eli. Why u-Eli? Ungalinga amapholo omzama awangitry. Mdolomba, angithi uyangivimba la ngiyakhuluma kuwe. Mdolomba njengamanje kuhlangana isonto anginankosikazi mina. Ngiyamfonela kalibamba ucingo. Ngimsendela ama VN, ngiyamtexta, uyangivluthika. Voice note gay VN. Okay, akubeka. Mdolomba yazi nina nihlushwa yini? Ngiyakubuka nje wena le ndlu uyithatha kancane. Ukuthi umuntu uyakuthanda kusho ukuthi nithathe noma kanjani. Wena inkinga yakhe leyo. Uyathanda uMtukuza. uTukuza nginempilo enhle lapho usithengela ngisho ukudla uTukuza usenzela izinto eziright ngishintshe imoto noTukuza uwethanda lo muntu lawo umuntu ukuthi atazela afuna wemdolomba ke ngikuphindele futhi ukuthi uStufuza uyangithanda ngikhuluma nawe manje ukuthi uyangithanda kusho ukuthi angimthathe noma kanjani le nhlonipha nginika yona kumele nami ngimnike yona njengamanje ngifela into engingayazi ngenxa yakho awuhambe uyokloka lapha kodwa nje angikho right bathi awuvulele lapha boni esengidrilla manje ayabona uyabona bona baba Ey umlambile manje Ukhuluma emlaphana stress lo Istifuza silenzela ukudla Ayi ngamali nje 6 rand Awuya 6 rand wamlo Ngiyayithela ke kodwa Ngiyayithela ngalo 6 rand is fine Mapholo bavela bomfaka malinda Ngiyayithela 6 rand wami mapholo Ngiyayithela ngalo 6 rand Uzofaka ungasofunga ukuthi ufundise wengandoda kanti hamba manga kanti sazolwazi kanti sazobona kanti sazolwazi Mapholo Kuthe usuku lonke zokumla ushada nalolu jonga lolu angithi phela ngedwa ngaphane namdolomba namandla okuthatha abantu babantu ngimkhuba yini Mapholo balento futhi serious mina ngikaze ngibone nje Hayi Mapholo busho ukuthi Seqhathene nje phela ngoba kufanele ngabe siyadla uStufuza fanele ngibona ngalonto ukuthi ukudla kuzi ngilambile mina uStufuza lutho kufika sekuyimina ke manje uStufuza ngoba lapho usumxoshile No ngithi mina lutho ukuthi afike noma azoletha ukudla ke noma ngicabene azoletha ukuthi sidle sodlani phela wona Mapholo bafethu befayile wona mengeza aze noma unokudla Yabona ukuthi impilo yakhe inceke kangakanani kumina nje obuphili noma yini nje Hayi Mapholo baphela musukuphakama nawe wena Mapholo ngilambile mina so futhi my famous tonke so idla phela okay kunawo ndendani sikusahambile Wemdolomba yini ongayithola ngo6 rand kule South Africa nezinto ezibiza kanje awutshele mina Hayi ikhonto zona 195 hayi ikhonto esoyithola ukuthi ukuhlanganisa ubone kanjani la 6 rand lo 1 2 yona
Wena isho nje ucela ngikuthengele into yokudla ngikuthengele into yokudla. Vele akudleki kumina. Oh, Icela yini inkinga impakama uthi nje pholoba engimonile ngilambile njengamanje. yazi Mapholoba mfowethu. Umfowethu suka kude kabi nawe. Wayile Mapholoba. Ngiyacela mfowethu ukuthi ungigcwalisele kilo 6 rand enginawo. Ukuthi Umuntu ogcwaliselwayo usuke nemali eningi eshoda ngemali. kwathi nginawo nje imali. Kulungile uyozuthi Mapholoba ngicela ungithengele. Okay Mapholoba. Mapholoba. Yeah. Mfowethu. Yes. Maya. Ngiyacela. Yeah. Ngicela ungithengela ukudla mina. Asame. Vele isikhathi senanje sa. Since I was a kid, uyaziloko kakushintshe did the ring awufume ngwenza umakoti yo kade ching ungazongitshela nelobola no nasekhaya bazozwa ngami obuthando lungehlule namangazi nje no mathemba Ayiwe ufana Mapholoba ngicwathele mina manje. Hayibo. Ungazi ukhathali yilezi zinto lokhu uzenza indlela yonke ngale energy engekho yendlala. Hayi biphoyisa hlula ne grilling. Yabona i-grilling uthi get it. Hazinje. Get it. Ungakwazi ukugrilling iphoyisa nje iyadrila. Angazi noma ekhanda lakhe akuthathi yini. Wawugcine nini ukuhamba ngenyawo empilweni yakho? Basambe ngenyawo ngisiyalethela ukudla phinde futhi usambise wena sigoduke manje yabo Mapholoba into ezakala ngikhathele. Silana ke enyaweni njengamanje. Mapholoba. Awudrini wena. Isikhala sakho ukuthi ngimwena usiunomathemba nje ulithemba lenhliziyo yami uyazi nje lolo thando langisanganisa lo muntu ngiphatha njengesithathanyini ulithemba lenhliziyo yami. Ladies, how are you? Table for 2? Alright. What do you guys prefer to sit? Thank you. Alright, welcome to Beach Bistro, ladies. These are your menus. My name is Malani Somfongwa. I'm going to be serving you for today. I don't know what you guys would like to drink. Water for now. Alright, I'm going to give you 5 minutes to decide what you guys are going to have. Alright? Thank you. Kanti ngisazobona kanti ngisazolwazi ingakho ngisho nomathemba thisathembekile kwami oma sipolishas wena laviwa. Hayi Pholoba. Uyazi ukuthi sizoshaya futhi sishayile. Oh, sesikhathi sokuhamba. Pholoba. Uyazi la nginenkinga khona encane Mapholoba. Yabo nje basise usebenzisile lo 6 rand wami loyana for lunch. Manaki. Usebenza imali yami for lunch. 6 rand wakho uthenga amathamba. Awuyilungise leyo. Okay, it's fine. It's fine. Yeah. Hayi mami unegoduke Mapholoba sohamba ngani manje? Mina nginayo imali yokuya la ngihlala khona. But mina nginayo mangithi akaze 6 rand lebengina uwona lo sebenzile Mapholoba. Angithi Yabona manje mina ngingingile into manje. Cha indlela yomntasele ndawo yasikade ngifuna ukuza la. Yinde ngempela mntaselo. Sasabuhle uyangazi ngisazoba kakhulu ke. Lalela into zakho ngiyakwazi phela wena. Uyangazi nje kanti uma wazizala yena sazoba. Lalela sina samphelezelwa la emhlabeni. Ngobuyazi. Hayi ke into engibhekene nayo Sina samphelezelwa ngiyakwazi. Ngeke uzukhola. Akangileli ungobo. Akangileli ungobo. Nawe nomantshikelana wakho namanje. Angikho nje right angikho right umantshikelana wami ongiyamthanda uyazi nje ngizomthini ngizomlahla. Akangileli. Fikiyane ngiyafika ke ngiyamletha umsebenzi njengenjwayelo. Hayi indoda ngithi nginika ikhadi phela. Hayi wena. Bheka ikhadi ngifuna badle phela nomngane wakhe lunch. Angikele umfana ngithi mangise emotweni condom. Emotweni yami. Azuthembeni sina sami. Amzana. Azuthembeni. Hayibo indaba usalomthatha unqopho.
Ngimjaji that okay, you can do better. Oh, Uzobe ngijabulisa mntase uyazi nje. Kanje ngabe usephayisithi. Uma bene-stress, ave ngine-stress. Usephayisithi manje. Siyakhululeka I've been investing in these companies. So khona ugayi walapha i-tech company nje usangibhekela lezi zinto ngoba nje ngimthemile. Ngifuna ukwenza show phela ekungcoba ngenze nje mina ngithanda lapho ungcoba. Hayi. Kade ngakutshela ukuthi uphuma kumathini. Phuma kanti kuzothola ufundo emotweni yakho. So to disturb you ladies, but you're fixing it. You can do better, Shane. Thank you. You'll make the prize on yours as well. Thank you. Right. But you know what the ladies are really supporting? Ela mina ungipha can I have a wing platter please? Wings platter. Okay, so I must be spicy or mild? Mild. You have a ma'am? I have a platter, please. Platter. Do you know what sauces you want on it? Yeah, okay, alright. But then if I do put the sauces on for you, I also put that one for you that back on my side, come bring the sauces there. I go and I'm not taking fast. I don't mind. Oh, okay, alright. So then do you want me to come with them? Yeah, you can come. Let's come with you. Alright, we'll be back with your order, ladies. See you now. Ladies, sorry for the wait. Thank you. Alright, would you ladies like anything else? Okay, I'll be back. Just enjoy the meeting. Balike manje lo hawu nangu guy ose-tech company usendelile voice note ngicela silalele sisi. Sorry, hi ma'am. So we're able to track your car and from what you can see is there was a surveillance camera that was just right across the street where they managed to park. So what we saw on that CCTV camera was that Ucabe umapholoba phela akaphuma ngemotweni. So that guy went in the building and stayed there for like 2 hours. So the driver of the car never left the vehicle. So that's what we managed to pick up. So we're still trying to see if we can match our database to see if we can identify the 2 individuals. To our database to see if we can identify the 2 individuals. Ubani individual uphumile emotweni. Ngitheni kwena mapholoba would never do that to me. Ngitheni kwena phuma endodeni yami phuma nje uphele kumapholoba wami sisi. Ngitheni kwena ngavele ngamkhumbula it's been a week. Ngicela ukubabiza abantu mntase ngiyacela bazosijoyina ngiyacela. Ngiyamkhumbula ngicela ukumfonela bavele bazosijoyina lana. Yazi bayazi. Mpholoba manje. Hayibo. Wemntolo? Ngibukise. Buka. Umsindo bese ngiyacela. Ehlisa umsindo. Shende. Mama. Pholoba. Yebo cha. Ngicela ukuthi ngizele ifavor ne. Ngicela ukuthi ngisendele ilocation manje masuzala ngikhona manje. No, akukho inkinga ngingazi requestela ngize lapha. Ngiyisana sami umdala ngokhona lapha. Yeah, bese shayisa ndini. Okay, ngicela ukuthi nize nobabili straight la ngikhona. Ngizoza nami udolo. Siyeza mama. Bye. Ufetha khona mama. Uthini? Baba, Muzokuhamba kuthiwani? uthi asiyekela siyoba nelani. Wena uhlakula Yabona ukuthi mama no did you so wrong baby I was a boy and lokho sekwadlula mntakama noma nginamaphutha mntakama Asama ngirequest. Awuthatha izinto. mama no did you so wrong baby I was a boy and lokho sekwadlula Can we make it lead? Love is
same thing ever since my 19s. Since I was a kid, uyazi lokho kakushintsha. Did the ring, awufume ngwenza umakoti yo. Got the ching, ungasongitshela nelobola no. Nasekhaya bazozwa ngami, ubuthando lungehlule namangazi nje. Namangazi nje.